icocoza ndaba semgodleni siyeza fika kuqala kuHelenzini usiyojula ukuzesula ngesaka ohono nomhlatho izimbemba unopenda ukathula imadonsela impova abayithele asuka umsholo zaduketo umphokozo wamakhanda engazaqali kadwa kwaqaqoda uqawuqawu sigogobo yeParliament bezoba ngithambo lenyoka emakhanda ebizothula i-State of the Nation asithunukala emhlubule edufaneni emakhanda bukhephu mana uzuma uyenzile indaba ofike eParliament kwacima ibani simbono ndwazana uyathuthumela besabamagalelo kulokwalengoti iphepha eshakonkani yatsha zasabalasha emtholampilo njengabakhulelwe ifanele ligabafazi namadoda imhlilu likode eParliament umhlazi othetho njengezulu enkomazi umusima imali waqhoba inzimo onododoma be-EFF bafudumeza ihlalo njengabaqina umbayane ufudumeza ihlalo malena wafudumeza ihlalo udlozi wafudumeza ihlalo ushibhambu hashi vaphela kade wabakhahlela ukhahlela ulindiwe mazibuko wayahla wangqibitha ehlalweni washo i-DAZK wakhahlela uHelenzini wayahla wangqibitha ehlalweni washo isikhosi Democratic Alliance eyinsalela ze-New National Party ingophesha semzansi ugabagaba bayishele ngamathe kwela kube enkandla abongigolide abohamba ncamalala